Hallelujah. Ngithi noma ngikhuluma ngishumayeze mina, ngithi ayikho into engingayenza, singenzani uma ngingayeka utshwala? Tshwala bahamba nami iminyaka ewu-17, ngaphela emzimbeni. I-benefit yokuqala ngayithola, umzimba wami waguga waphela. Oh Jesu. Wathi uma ngibona ngangimncane, ubona ukuthi lo mfana lo usagugile, ushodelwe impesheni nje, ngibanjwe amandla ophuzo. Jesus. Haleluya, haleluya. Into engingakuxoxela yona nengayi-benefitha ukugqoka umzimba womuntu omdala. Ngiwazi umzimba womuntu ona-80 years, ngibe ngikwi-age of 32 years ngenxa yamandla otshwala, ngingazi ukuthi ngizophuma kanjani. Oh haleluya, haleluya. Ivesi, sigijime, ivesi. John 1 verse 12. John 1 verse 12. Kepha bonke, mana-ke, kepha bonke abanjani? Abamamukelayo, wenzani? Wabapha amandla. Haleluya. Ngike ngabanjwa amandla otshwala, ngingazi ukuthi ngizophuma kanjani. Oh Jesus. Haleluya. Kodwa kwafika isikhathi sokuthi kushunyayelwe ngendodana ogama layo linguJesu, elithi iBhayibhile unikezwe amandla phezu kwezinto zonke, lithi ezulwini, lisemhlabeni.